Izangoma ihamba kancane nje. Iyingayinga. Iyingayinga. Izinja. Iyingayinga. Izangoma ezagijima zazobonwa ukuthi nginkanyeze ngaphezu kwakhe vele ngumongameli umuntu ezokwembesa. Hawu hawu hawu. Ezongigqilaza ngenhloso yakho ufake kube isiyingayinga ngishone. Isiyingayinga. Akushoneki ngikhona. Manje idlozi lami lisebenza overtime. Manje ngenxa yabantu nje aba hey bona lalela indaba yabo izangoma lezi eyifike umuntu angakwazi ukuhlonipha isipho somuntu. Uyakhohlwa mina ngamtshela athi mina lalela wena mfana. Hawu hawu hawu, umuntu okuthwasisa umbiza ngomfana. Sasekhaya sekukubi. Lalela, uyazi ukuthi abafowabo bakazuma bona abantu abangumongameli uyenzeka le abafowabo baka-Obama ubaba wakhe Angenaphi Obama? O-Obama bangenaphi lapho ngoba uyasizwa wena manje usubizwa o-Obama manje. Bangena ukuthi kuyenzeka uzale umuntu abe mkhulu. Uthwasisa iyingayinga nkosi yami, wayevelele lo makhosi. Nawe nje ukhobela kune Rolls Royce. Unayo? Akanayo. Manje ke ukhonza inkomo phela yena. Noma ngabe unayo mhlawumbe abayifikele na 100 nje. Inkomo zakhe? Hayi ayunazo. Mwana unawo lokuthi uphithiphithi ndobuweni inkomo zakhe ukuze imoto. Na nginazo futhi nenkomo mina. No phela ngithi ngiyabuza. Ibaluleke kakhulu leyo nto leyo. No. Uthinta ingono yeso. Imake kubalekile ngizwe. Kufanele enye into siyichaze. Singamislead abantu. Lento sizoyifanisa ngizwe nomzali ofika azala umntanakhe akhulele 9 months. Ungitshela ukuthi uma wakho noma ubaba wakho ngizwe angajika kuthakathe bekuzalile wakukhulisa usumdala wena usubona ngathi uyakuthakatha. Mbuzo oqonde kuwe ke ngizwe, umzali wakho angakuthakatha? Akufanele kube njalo. Ngiyabuza, umzali wakho angakuthakatha yini? Akufanele kube njalo. Kodwa angakuthakatha, uzama ukuthini? Udlala nolimi manje, udlala ngolimi manje. Akufanele kube njalo. Kodwa ngoba uyena uNkulunkulu wakho. Nanso. Kodwa kweminye imizi kuyenzeka. Lutho. Abazali abazithutha. Lutho, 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 lutho ngizwe. Ngizwe uzama ukuthini kimi? Uzama ukuthini kimi? Sheshe wakholelwe ekutheni ekhona iloyo. Ngizwe uzama ukuthini? Lutho. Onesiphiwo songayithandi into enhle. Awuminya kuthathe la ngizwe enganeni yakho. Lalela qala enhliziyweni abambe bezokufuna ngisho umuthi eyithathe uthi ingagani ngoba lakhile yini esiyasebenza ingena lo shegas la ekhaya. Hey, hayi 08610300. Ukuyobulala indoda yayo. Ngizwe ngeke, ngizwe ngeke, ngeke. Umuthi. Ngizwe ngeke. Mntanami uthathwe uNkulunkulu athi umyeni wakho unxese uthathwe uNkulunkulu kanti Ngizwe ngeke, ayenzeki leyo nto isho. Konakele khona basala bonakele.